Sawa malume. Sawubona mshana, kwenze njani? Malume. Sobuya khona. Isibuya khona. Uyiphethe le mpahla? Ngiphethe. Asibonga, khipha phela. Ngifuna ukuyibona nje futhi. Ma iripoti yashwabana kanje busulwa njani? Hey madoda. Kunomuntu ozonginika nje into eshwabene kanje. Somasibonela malume. Awulethe lo. Hawu malume uma soyidonsa kanje. Awubuke nje ireport nje uyishwabanisile nje. First day mshana. First day nje uthola report soyishwabanisile wena. Eish malume eh. Malume angazi ngathini. Uzongidina. Hey ndoda uzongidina mina. Awu kodwa malume. Bheka injani lento? Hey madoda. Uyangilapisa. Ngiphasile anti malume. Uyangilapisa wena. Malume Into ngiphasile. engenza lapha mayingilapile manje. Ngiphasile. Ithi ngibheke phela uyangijaha phela manje. Hawu. Hawu malume. U1 kuMax. Sowuhlulwa ibalo manje. Uloya mem akangifuni malume. Uhlulwa ibalo zaka 8 wena. Ibalo. Akangifuni loya mem, meka ngibona uyanxafa malume. Angazi ngathini loya mem akangifuni. Wena uhlulwa ukubala utamatisi into ngitshela noma. Akangifuni malume loya mem. Phela ka 8 ngibala amabhaskiti nje. Ayikho into etheni lapha. Akusazi malume. Angiboni ukuthi namsolve uX. Umem akangifuni. Kwamina nje ngisiqeda isikole. Aka nje ngisho ukuthi uX nje ngimsolve wa 8. Loya mem Mina vele akangifuni. ngaqeda ka 4. Kodwa phela usho nawe ubuse ulahla isikolo manje ngoba umalume wakho naqeda isikolo ka 4. Mina vele ngasiqeda ka 4 isikolo banginika yonke into yami umele umalusi nje yonke into nje banginika ka 4 nje. Umem. Awufani nami mshana. Nakangikhaliphe kabi. Awufani nami. Malume And umem. uma ireport yazisho manje uthola u1 kumath angisayibali ke isiZulu. Akazi ufunda ini ufunda isiZulu ubuye ubhale isiXhosa ubuye ubhale isipedi ephepheni yini uzothola u2 kusiZulu. Into eyikhuluma la ekhaya every day. Uzothola u2. Ngiyachaza ngithi kodwa. Umem akangifuni. Wayemetha ngisakhuluma. Akafuni yabreakini. Akafuni next malume. Angazi malume. Uzobe uyadlala, uzobe uyadlala nje. Uyadlala nje wena. Umem akangithandi malume. Uyalikodlala wena. Uyangicasula. Hey mshana ngicasula. Mshana awufani nami mina bengihloniphe kabi mina. Awufani nami mshana funda. Malume. Mawuthola ithuba lokufunda funda mshana. Kodwa. Nalo uyangidina nje nalo report. Uyangidina nje sengizinqala nje nokuyifunda yonke nje report. Ngibona nje o 1 no 2 ama ring nje left right nje. Ngibona amasekeli nje la. Amasekeli awu 5 wonke kwenza ama subject awu 8. Awungaki ama subject? Awu 9. Wena uthola ama ring awu 5 kodwa. Awuyaxolisa malume. Umuntu oyimiseleke lo ngitshele ke. Uyimiseleke sithi phela manje naku phela. Uyafunda wena ingane uyakhelisa esikolweni. Unika upoloni every day wena udla upoloni. Ingane eAfrica sinawo upoloni. Wena unopoloni wena. Udla upoloni kashikini futhi. Awu malume. Hayi lo bovu lo kashikini ke lo. Yaxolisa malume. Ubuya no 1 kumath. Ngiyayibona le ibalo vele ngisho ubaba wakaphi wanga. U2 kusiZulu, ulimi lasekhaya. 2. Awungeke madoda. Awu kodwa malume. Hayi ngicasula sadlala la. Angazi malume ngixolele malume akafuni next loya mem wemethe. Uyangizonda, uyangizonda. Oh kahle wena uyela ilunch esikolweni. Angelanga ilunch loya mem Yiyo uyangizonda. phela into okhuluma ngayo namanje ukhuluma nje ngelunch. Mina yabona abantwana abanye abathanda mina akangithandi malume. Angithandi malume. Hey ndoda kubhala wena iphepha phela libhalwe uwe ndoda. Malume yazama. Umeme wenzeni ngoba iphepha libhalwe uwe. Akangithandi. Uthi ungimakhele nje wafaka uzinyo. And wena nje into lokuyikhalela ukhalela ilunch nje kuphela into oyikhalelayo wena nje. leyo. Loya mem siya esikolweni sombuza. Hayi ndoda. Sihambe sesikolweni sombuza. Hawu ubhuti kumele abuye azokusolva mfana wami. Ubhuti kumele abuye azokusolva mfana. Sihambe sombuza esikolweni. Hawu ngeke mfana. Awuphume futhi kule moto. Awu malume. Hawu ngicasula mfana. Ufika nini ekhaya? Ungikhathazile nje futhi. Sengithethe ngathetha mina. Awu malume. And nje ngiyangena nje manje ntambama. Ungibona nje, ulibona nje ilanga ngisho ngiyangena nje. Sewungikhathazile nje ngikhathele impela ke. Ngoba ngithola nje amaqala. And ba into engicasula kakhulu into ekhayela hawu ukhalela ngisho amamaki. Ukhalela nje ilunch wena. Leyo uyangilapisa mfana. Tilapile, basha besuthu hayi mina besuthu abapeki bashilo hayi mina. Wangilapisa mfana uyangizwa. Tilapile. Sorry man. Manje uyangilapisa straight. And uma uzophuma kule moto. Malume Awu, ngiyofika ngeke nini mfana. ekhaya? Ngeke nje mina ngishayelela umuntu ongafuni ukufunda. Ngiyofika Umuntu ongafuni ukufunda ngimshayelela imoto mina futhi. Ngiphelele nginje. Awu ngeke mshana. Phuma emotweni yami mshana ngeke. Awu malume. Awu phuma mfana. Teta. Phuma mshana. Phuma mshana. Awu malume. Mshana woka mshana. Uzoyibamba nje ngenyawo. Phela. Uthi ukuyilolonga, zilolonge mshana. Zilolonge mshana. Thuba lakho-ke leli mshana, hamba uyilolonga mfana. Uyadlala wena. Ukhalela ngisho ilantshi, uyadlala wena. Mshana hamba uyilolonga uvale umnyango lapho. Vala nje umnyango yami imoto mfana. Vala mfana. Asibonga, asibonga. Hayi cha niyasixhaphaza nini. Hayi nasixhapha i-school fees ka-500. Uyadlala. Hayi nasixhaphaza mfana. Awungeke bhuti. Awungeke madoda.